Ngiyabona abaningi bayakhala ngaloku ngizima ngithatha leli thuba ngixolise ngezandlale. Cha kubi impela lokho kubi impela. Ngakho nathi ngithatha leli thuba ngithi ngiyazandlala ngicela ushwele. Ngiphinde futhi ngibe nesicelo phezulu kwale comment efana le ngoba baningi niyakhala. Ngicela ukuthi nizame nokufona uma ngaba ungithole efonini ungagive up ungapheli moya. Hlala 2 hours uphinde futhi ungizame. Ngishayela ngosisi ngeke ngo7 ngizame futhi ngo9. Ungathole ngo9 ungafi futhi umoya. Unginyaka ku10 11 ngizame futhi ngo12 uyigcina ungitholile. Inyanga yamacala umkhonto bezithi iyatholakala. Ngiyazi ukuthi abanye kubona ngathi angitholakala kubo kodwa bakhona bakwazi ukungithola. Nawe zama ungapheli umoya. Uma WhatsAppile wangaphendula ungabi nenkinga. Thatha i-airtime yakho nefoni yakho usixhumanise uhlale phezulu kocingo ungifonele ugcina ungitholile. Uma ngabe futhi lokho nawo kuyakubambezela kuhle kakhulu ayikho inkinga. I-address yami ibhaliwe ku-media platform wami. Profile pic yami kuzo zonke indawo iyafana. Ku-WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter ne-TikTok profile pic yami iyafana. Profile pic yami namanamba wami ne-address nama-media platform engitholakala kuwona. Ngiyacela uthathe leyo address leyo ufike ku-navigator yakho. Izokubeka qhathatha straight la ngikhona. Uma ngabe unayo inqola thola phela umuntu ozokuboleka inqola ukwazi ukushayela ufike la ngikhona uzokwazi ukutholana nami. Uma ngabe futhi yakho umuntu ozokuboleka inqola ayikho inkinga ungasebenzisa i-flight udilike u-R Tambo International Airport. Uma ufika lapho bese uya requesta using the address ku-profile pic 15494 Mgabe Street Tsakane Station 5. Uzokubeka straight la ngikhona. Uma ngabe usebenzisa ibhasi akanankinga suka lapho usakhona nebus station sangakini noma sangakwakho uye e-bus station yase-Joburg. Mawufika e-Joburg bus station ufuna ama-taxi aye-Tsakane extension. Ucela udriver akohlise eBanana. Afike eBanana ungabuza ukuphi kandaba ezithi bazokukhomba. Ungabe lokho kuyakuhlula futhi nawo sebenzisa ibhasi lakho ufike e-bus station thatha ifoni yakho uBolt urequest nje imoto ezokususa lapho izokubeka lapha ngikhona. Awukho ukuthi kakhulu angeke kubize. MawuseJoburg nje e-bus station yakho ukuthi kakhulu. Thatha nje ifoni yakho ubhale address le ku-profile pic 15494 Mgabe Street Tsakane Station 5 izokubeka straight lapha ngikhona. Uma ngabe futhi uhamba ngetaxi yenza njalo noma ngabe kuphi lapho usuka khona funa itaxi ezokubeka eJoburg ama long distance ke ababeke Wanderers suke mangabe okho kude izobeka eJozi mhlawumbe uma MTN endaweni esifana lezo kodwa mawuseJozi nje ungakhweza from lapho noma ufuna ama-taxi eTsakane from lapho ucela udriver kehlise eBanana. I-address yami ikhona lapha yabantu bakithi. Mangabe ungithola efonini ungakhathazeki. I-address yami ngisho ikhona fika lapha ngikhona uzoyithonya ngamacala umkhondaba ezitha. Ngesinye isikhathi ngisuke ngimatasatasa angikwazi ukuyekela umuntu okhona bese nginake wena ongekho. Masiqale ngalo khona bese makuvile ithuba bese sibonana nawe wena lo ongekho. Uma ngabe ungidinga ngokusheshsha ngokuphuthuma thatha imoto noma thatha i-type of transport ozobisebenzisa ngaba i-flight ngaba ibhasi ngaba i-taxi izokufikisa lapha ngikhona. Isikhathi samanje izinto sezilula sekukhona technology. Mawuna address yami ngeke ulahleka uzofika la ngikhona. Mawuna address yami suke bus station sangakini uye-Joburg bus station noma suke airport yangakini uye-R Tambo International Airport bese from there usebenzisa ifoni yakho izokukhomba ukuthi uhamba kanjani noma usebenzisa i-app ye-Bolt izokufaka lapha ngikhona straight izokubeka lapha ngikhona straight. Mina ngihlale eGoli endaweni yaseTsakane ngiseGoli lapha ngikhona endaweni yaseTsakane 15494 Mgabe Street Tsakane Extension 5. Address yami ikhona wonke ama-profile pic wami. Uma ungidinga fika straight esigodlweni sami. Kulawa abangazi umkhonto bezinyanga yamacala usebenza ekuseni ngo5 until ngo11 ekseni. Emini akasebenzi. Uzosebenza futhi ebusuku ngo5 until ngo11 ebusuku. Emini isikhathi sakhe sokuthi agayinde imithi ahlinze izilwane ahlanganise amakhubalo anivusele imitheni leni idingayo agijima iganga namahlathi wena ufunela impande ekuseni kwalapha asebenza khona. Kodwa asisho ukuthi wena ungafika. Uma ufikile kwenza uzofika emini uzolinda uzongena labangena ebusuku esigodlweni ubane nomkhonto bezitha uhleza khona. Noma ngabe yena nyoko umthole ayosebenza kwenye indawo ngoba uhlala khona uphuma ungilifu uyosebenza kwenye indawo maybe uyosebenza ishop yomuntu company yomuntu femi noma uyosebenza umuzi womuntu uyabona into esifana lezo uyothola abasebenzi abanye abamlekelelayo bakhona bazokusiza ngaloko usukuze ngakho.
noma ngabe uswakude kanjani ungakhathazeki, indawo zokulala zikhona. Wena isebenza ngale ndlela engisho ngayo, usuke lapho uswakhona uyifika esigodlweni sakhe, angeke uhambe ungatholanga usizo. Ngichazela ukuthi uma ngabe ngithola efonini lento le mayengakubulala umoya, mawungafa umoya, hayi ukuthi ngiyakavula yakho umuntu engimavoidayo, kimi nibaluleke nonke ngendlela elinganayo, anginizibi, kodwa ke ngiphendula kancane kancane. Uma ngabe ngitholanga zama ukufona, uma ngabe ifoni yakubambezela fika straight la ngikhona, una address yami uzongithola. Mangidilike ngithi there's no problem without any solution, for something to be a problem and there's a solution there. NgesiZulu ayikho inkinga nesixazululo, uzibe inkinga usho khona nesixazululo. Nawe inkinga onayo manje ukuthi ungangitholi, sengikunikile isixazululo sakhona, ixazululo ke ungithole.